Lalazi udaba. Kinky Kabisa versus Bhebhe Dog. Cela utshela inkantolo igama lakho. Igama lami nguKinky wakaHlabisa. Cela utshela inkantolo igama lakho. Ugama uBhebhe wakaMhlongo. Ungabe unayo ummeli? Yebo nginaye. My lady, advocate. Ngiyalazi udaba. Ungabe unayo ummeli Bhebhe? Hayi cha, ngizosikhulumela. Yini ekulethe enkantolo? My lady, into engilethe la enkantolo ngumuntu odayisayo. Into esiyenzekile ke la ukuthi umnumzane lo uBhebhe ube omunye wama clients ami. Hayi ke bese ke siyawenza ke lo msebenzi osihlanganisile imoya yethu vele ixhumane ngolunye uhlobo sesiwenza umsebenzi. Ngibone nje nentshebe yakhe kisho ukukhuphuka ibuyele endaweni ikhuphuka ibuyele endaweni ngabona ukuthi cha ngempela uBhebhe uthokozile. Kuthe mase kufanele ke akhokhe wase engizela nezindaba zokuthi nginawo mhlawumbe umshini wokuthi siswipe ngaxakeka ngoba phela mina ngisebenza ngocash. Waba umuntu ohambayo ke othi ingcona vela uyoyikhipha leyo mali. Hayi ke ngimlinde kuBhebhe, Bhebhe ubula, Bhebhe uyabuya, Bhebhe nangu lutho uBhebhe. Ngavela ngabona ukuthi phela akwazi ukuthi umuntu ayitike ngebhizinisi lamahamba ngisho kanjalo sekuyi rape leyo. Hey, yeyizwa ke leyo nto. Yusike ukungenelela lapho njengo advocate. Mangabe ekhuluma ngendaba ye rap umculo enguthanda kakhulu. Ngiyawuthanda umculo we rap ngoba umculo abantu abazi ukuthi uqale eMelika. Indoda kaBeyonce iyawushaya lo mculo. Kodwa isenzo esenziwe uNtshebe lo uBhebhe sibi kakhulu. Ngizocela ningambizi ngoBhebhe enkantolo nimbize ngegama lakhe liphelele uBhebhe. Okay. Kungabe kuyiqiniso ukuthi wangena esitolo sakhe wadla wangakhokha? Hayi ayikho kanjalo. Udlala ngeclient yami. Officer Makhanya uzophelelwa umsebenzi angiqashela ukuthi uzobuka amabele. My lady. So maniceda ke ithi umshini akanawo. Ngithi kanjani offer i-full service bala unamshini okuswipe. Wena awungafikanga nomshini wakho? Akana machine lo Sathane. Awukho ndawo kumshini. Akana machine. Umshini nje awubona. Oh. Yini eyenze ungawuphathi ucash ubungabuzanga ebhizinisini ukuthi bathatha ucash noma bathathani? Awukho safe abalanga uphatha cash. Yonke into ngijwayele ukuyenza i-card i-platinum card nje ngeswipe. Wena wakwabona phi uMzansi account ovulwa ngekhadi ngoba fanele ube no cash uma uyovula uMzansi account. Lento yenzile ifana ne shoplifting.